Sizwe the media sithanda ukudlulisela ukubonga kuwe mbukeli wethu othandekayo for reaching 15,000 subscribers and many views. Sithi ke qhubeka nokulandela nokubukela i-channel yakho ehamba phambili engunqa phambili Izwe the media ikwethulele izindaba ezishisayo nezinohlonze. Izwe the media we picture purity. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la inibola khona le video kanti ke mangoqala isijournal elikasi wamukele le gama lami usibonga konke wakandwandwe ngicela usubscribe uphinde ucindeze nebell ukuze uYouTube angeke kuvalele ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Bafethu ke namhlanje ngizokhuluma ngezimbanga ezimbili kaMaskandi ukhuzana empungose wasenkandla eMandaba kanye nomthandeni Manqele wasehlohluwo eMdletsheni. Lo muzi enobonayo bafethu umuzi kaKhuzana Mpungose awuposte einkundleni zokuxhumana kuzo le insuku otrende kakhulu abantu bejabula bewubona kanti ke kube sekusuka ke umsindo through lokho ke besho abalandeli baxabana bodwa bethi sengathi ke uKhuzani unomona ngani ufelela umthandeni omona ngomuzi wakhe naye kumthandeni okwaposti wakhe futhi umuzi enkundleni zokuxhumana ebonga nje abalandeli bakhe ngokumxhasa kusukela esaqala umculo kuzube manje ukuze agcine akhe lo muzi awupostile enkundleni zokuxhumana. Base besuka ke amafenzi exabana bodwa besho ukuthi sengathi uKhuzani uyagadla kumthandeni usenomona uthi nomthandeni nomuzi omuhle. Ake ngizwe ke mina ke uvo lakho uthi wena ngabe luthini uvo lakho ngabalandeli kuhle ukuthi bexabane bodwa ngenxa yempumelelo yamaciko abo abawalandelayo. Uzoya ku comment section nawe usho uvo lakho ukuthi ngabe kuyabheda usho ukuthi makubheda kubheda ngani makukuhle uzosho ukuthi kuhle ngani. Kuhle nifuthi ukuthi amaqhawe ethu emva kokusebenza kanzima mayisephumelele ejike futhi le mpumelelo yawo exabanele yona. Ake ngizwe ukuthi wena uzothini ku comment section. Sengivala nje bafowethu lo unyaka omusha ngicabanga ukuthi wonke umuntu unamaphupho if ungasebenza kuyimisela nawe kulonyaka ngicabanga ukuthi ungagcina ufikile ezingeni lalamaqhawe amabili uKhuzani nomthandeni. Ungaba nawo umuzi omuhle kanje njengemizi yabo noma wakhela abantu bakini umuzi omuhle njengayo yamaqhawe